lento kuthiwa SCM kunothisha abangamaKristu kodwa bengayenzi into efuna uKristu benze yabo njengabantu. Ngoba phela uJesu Kristu akaze badlulule umuntu eNazaretha. Wayethanda bonke abantu enomusa. Kodwa bona babesixwasa inkolo exwasayo kuyona kaNkulunkulu. Umukela bonke abantu. Khulumiswa isindisiwe laphana ngendlela wangamfuni ngawushembe. Wayekhuluma ngamakhala esindisiwe ethi angiyinkulumo nje lento ewashembe lena. Lento lebangwayo le. Esindisiwe. Angiyinkulumo sithule siphatheke kabi. Ingeke into esoyenza eshumela ngenkosi uJesu Kristu azakhihliza amathe kodwa ngalikhuluma ulimi lukaJesu. Enaba Chanda opela mhlambi dingathesu nina bathanda ayikhuluma indawo yeshembe kodwa ehlonza yeshembe khona uJesu.